Sanibonani bafethu, igama lami ngumzwa bafethu, njengoba nazi ukuthi ngisicoma ntiyacomela abantu abawu1000 ngosuku bafethu. Lana njengamanje sihambile njengoba nibona, sinabafethu lana, sihambile bafethu, kunodaba olushaqisa ikhanda kakhulu. Njengamanje bafethu sifikile lana, asifuni ukudlala njengamanje, umdlalo asiwudlali uMasigalobha bafethu, sifika qathatha noma ngathiwa yini inkinga onayo. Njengamanje siyafika bonke labantu laba bafethu abenza ukuganga la ngaphandle, siyabafikela qathatha bafethu. Sihamba nomfethu lana, uzosichazela ke udaba lwakhe. Uke wasichazela ke thina ke ngoba njengoba esibhalela umfethu lana, wathi wasibhalela udaba lakhe, wasitshela udaba lakhe lonke. Usezotshela nina ke babukeli njengamanje udaba nimlalele, sizwe ukuthi udaba lakhe ngabe lumi kanjani, solungisa kanjani. Njengoba nazi ke bafethu ukuthi ke angihambi ngedwa, ngihamba nobafo lana. Mfethu, yeah, niyaphila? Siyaphila futhi. Igama ubani mfethu, wakabani isibongo? Usandile lo khuluma naye mfethu, wakaKhumalo. WakaKhumalo. Umkhaya, okay. Khumalo. Bafethu ngithe ake ngibhalele nina njengamanketshana. Yeah. Ngoba nginenkinga la. Futhi kahle bengumuntu obeyisebenzela nje kahle yonke into right. Mfethu. Ngokuthi ngizama ukuthi ngivuse umuzi kababa. Futhi wakhona usisengcina. Ngithe cha hayi ake ngimthathe ngimqoqele ngasekhaya. Ukuze ukwazi ukuvuka umuzi wakithi. So ke inkinga esengihambe ngaba nayo ke manje, njengoba sengithi ake ngivele mhlawumbe ngangisiza ngoba anginayo indlela yokuyifikela kubo. Usisi lo usehambe wahamba kwaba ukuthi sekunokudla amantshontsho ke manje engingaqondi kahle kuyena, futhi ngenye indlela umuntu oseqala ukungifebela. Ukungifebela kwakhe lento ngale ngizama ukuyilandela ekugcineni kwacaca ukuthi hayi ngiyayithola ukuthi iyona. So nje angithola ukuthi iyona, emva kaloko sethathe manje isinqumo sokuthi kwayena qobo lwakhe usenokuthi avela goduke aye kubo manje ukuthi ngiyabuza ukuthi kahle yini ebenziwa le bika imicimbi engekho, abike lokhu yakokunye uye kodadewabo kunye, kodwa nje akaseyena umuntu ohlalisekile. So ke isimo sami ngendlela engibuka ngayo ngeke nje ngikhuluma amanga, sengiumuntu osethe ukulahlekelwa itoho, senginesikhashanyana nje. So inkinga eziningi ngiyabona ukuthi mhlawumbe ziqale ekulahlekeni komsebenzi kumina. Imake mfowethu, mangase ngibuze lana, usisi lona uyini ni naye, umlobolile, nishadile naye noma mhlambe umuntu nje nihlala naye? Usisi lo kahle nje ngisho ngithi unkosikazi wami ngoba ngenze konke, ngakhokha konke kubo okwakuthiwa kufanele kukhokhwe. Ngeza umuzi, ngenza konke, ngathumela abakhongi, ngakhokha yonke into nje. Waphelela. Kodwa manje egcineni mase sengikhokhe yonke into sekuphelile. Uthe la ngiqala khona ngilahlekelwa isimo somsebenzi. Kwaqala kwayila sengibona khona ukuthi hayi engathi mina naye akusahlangani kahle. Sure. So ke manje nje angisho ukuthi usenokuthi nje ahambe ehlobeni angabuyi. Bokunye kwazi kwacaca ke manje ukuthi into eseyidala ke manje ukuthi ngithi sengithatha isinqumo sokuthi sengifuna inkomo zami ke straight. Kwayena vele usefana nomuntu ongasahlali ke nami osekubo nje straight. Kodwa manje futhi abantu bakhona abathulile, ayikho into abayikhulumayo. Mana ke mfethu ngifuna ukuthola la ukuthi ngaphambi kokuba usibhalele uke wazama mhlawumbe ukukhuluma nomndeni wakhe noma mhlawumbe nabantu bakini, mhlawumbe ihlobo mhlawumbe noma obhuti abafowini noma mhlawumbe ake ngithi nje nabantu ubaba wakhe usana ubaba ngisontombazana. Ya usana. Uke wazama mhlawumbe ukuthi ukhulume nobaba wakhe? Mfethu yabona nje ngizamile ukukhuluma nabafana bakhona. Bafana bakhona basho ukuthi nje into yami nje abayizwa, bakhombisa ukungayingeni intontoni nalento engikhuluma ngayo ayinabufakazi. Ubaba wakhona ke nje isikhondla somuntu engingakhuluma iqiniso, ngiyamsaba nje kahle ngoba ukule genge into zomatekisi uyi-own. So nje uma ngabe ngiqala ngithi ngikhuluma into yenkomo zami noma inkinga engibhekene nazo lapha kwami nalo muntu wabo, kuyacaca ukuthi basho ukungidla bangifela. Mana uke wazama mhlawumbe ukuthi uyena untombazana emva kube sehambile kwaya kubo usuyabona mhlawumbe ekhamba izinsuku akafoni noma akabuyi njobebile, uyaza mhlawumbe ukuhlala naye phansi nibonisane ngaphambi kokuba mhlawumbe uzudecide ukuthi usibhale. Lokho waza mhlawumbe ukuhlala naye, wazama ukumfonela nikhulumisana mhlawumbe nizama ukulungisa izinto.
yabona nje mfowethu ngihlalile naye phansi ngithi ngizama ukuthi ngihlale naye phansi ikakhulu la ngize ngithatha khona isinqumo sokuthi kufike la ingoba uma ngizama ukuhlala naye phansi impendulo zakhe zithi kahle kahle shothi manje ngeke asaya yini ehlobeni angithi ayizwa lonto lelo uma ngikhuluma ngendaba ethi wena kahle kahle isithi into yakho nala ekhaya usaganile noma usaganile caca ukuthi futhi ungitshela ukuthi sekufanele angayihambi imicimbi yakubo sekufanele angachumani nemndeni yayibona kuningi nje nezingcingo ethola ukuthi ngiyayibamba mhlambe ukhuluma nefoni uma ngabe ngithi ngizama ukuthi ngiyalandela ukuthi ubani okhuluma na agcine mhlambe caca ukuthi siyalibanga nalolu cingo imake agcine ngingatholanga ngiyakuzwa mfowethu ngiyakuzwa mne wethu njengamanje ukuphi yena usisi njengamanje usisi ukubo njengamanje okuyiyona nini ukumfonela wena mhlambe nje ukhulume nje naye before ufonele thina mhlawumbe nginalo isonto ngoba nakhona sekukaningi ngizama ukuthi ngimxhume kubo sikhulume kabi kathathe efonini asho lokho mefika uyifikela ngaleso sikhathi afika ngaso ququ aphinde futhi ahambe mengikhuluma naye achaze lezi zinto oyichaza so mina kahle kahle njengamanje sengimthatha njengomuntu nje vele ongasekho empilweni yami ngoba akasangisizi ngalutho akuseyena abantu abalobolene noma unkosikazi nomkhonyana so sorry bese ukuphululile ngifuna ukuthola la kahle kahle ukuthi njengoba uthi uzalwa yiona sonke siyazi ukuthi and yena kuphela ngithi intombazane kubo abanye abafana so kusho lo muntu babakho uyamthanda ngalo ndlela so uke mhlawumbe ngaphambilini manenkinga ubenza kanjani babakho mhlawumbe ubunikwazi ukuthi babakho afike ubukhuluma naye babakho azama ukuze kunina anilungise noma bebuwenza njani nje manenkinga yabona nje phambilini ngiseza kahle nje nento zomakhokha ntontontoni yonke lento nomsebenzi ungakapheli bese right nje beyingekho inkinga iqale mangabe ke esengiphambanisa naye ke manje ubaba wakhona since kwaqala nje ukuthi intombazane le ihleze ibuyela khona ihamba indawo mangithi ngiyayikhuluma indaba yakhe ukuthi ngizama ukukhuluma naye kahle kwayena akangizwile akusafani naseqaleni bona umfana sina makamera wabo hayi ethunga naka amakhamera mfowethu kunjani uyaphila ndoda ibafu uzokuza nekhaya sawubona mfowethu ngithe unganaka uzokuza namakhamera lekhaya unganaka amakhamera mina lekhaya ebese imo azile kuwena azile solo mfethu azile solo mfethu baba wakho azile futhi kuwena sikwazi sihlangane nawe sacela mfethu usisakho nobhutwana uyingane la ekhaya ikhite engingayikhuluma nawe kakhulu ngiyawazi jangi sipha wena musukumbiza ngesipho wena bese wena bese ubaba wakho mfethu lalela lalela sizwe lalela bafethu kulungile lalela mina ngakho kala khamba kanjani uzokhuluma kanjani Defezo. Ngoba yini asengempela? Oh yazi sicela bese sibiza baba wakho ungakwazi ukulalela baba landa abantu abadala unawo uhluleka kusiza ukuba isikhwama landa abantu abangaphezulu yebo baba njani angizile uzofuna wena ile ngqondo yakho wena ninjani kama senime sesiyosigada siyagada manje la ekhaya ninjani baba niyaphila cela usondele baba wethu sacela usondele baba siyacela mhlonishwa phela ngakhuluma athi khuluma nodwa khona kini la saxolisa baba sanithini nobani oh asamba nomkhona wakho yamazi umkhona wakho umfowethu yebo yamazi yeah samba na kunodaba baba isigoko mfana mokhuluma nami kunodaba baba esize ngalo la ekhaya kunodaba esize ngalo la ekhaya baba sacela nisilalele nisihloniphe njengoba nathi sizonihlonipha sacela baba manje yini niba ngumsindo phola cha undodana nangu mfana odelelayo isiphakamelo moya isiphakamelo moya uyasidelela ngifakela amehlo umsebenzi engisebenza uvumeni ngikhamela abasebenzi okay baba sacela usivumele baba sikhulume nawe sicela usivulele la siyacela uvule phela ngingakasho mina mnumzane uyasebenza usebenzi kumina nayo inkinga yabala ekhaya okay baba siyacela umayelana nani kumayelana nendawo ndodakazi yakho baba hayi madoda phela kufanele umkhwenya afike nabantu baku umkhwenyana ukhona udaba afuna uzolethula lana baba siyacela usivulele igate baba siyacela samankentshani thina baba sisebenza nge-TV njengoba ubona njengoba baba ukhuluma kanjena kuyashuthwa la kuzomela uhloniphe baba kuzongisiza madoda ukuthi manje khuluma nani emtshela athole umuntu ononilethile
asikakhona umsonga kukhona kwakhe. Okay baba siyaxolisa. Umntwana kumina. Siyacela usivulele la igate. Cha kahle kahle angifuni yena manje. Sengifuna inkomo zami ngase ngikhathele ukufeba kwakhe. Uma ufuna inkomo zakho uzobuya kuya nabakhongi bakho. Yini manje Into baba la isizele kahle. Umfowethu uthe enkingeni abanazo nomakoti wakhe. Yes. Akasafuni ukulungisa izinto. Usecela kubuye izinto zakho sekhathele. Usekhathele. Sekukaningi zama ukukhuluma namakoti wakhe but ayikho inqubekela phambili. Ukuze ngizokuhlonipha umsindo ngegcekeni lami. Umsebenzi engisenza ufuna umsindo. Yebo. Sezibona uyazi. Nakhona kodwa la ekhaya ngafika ngizokhulunywa kahle bona labafana bakho futhi bagcina sebengikhupha. Kulungile ke ndoda angithi namhlanje wena ufuna ukuthi ukhulunywe. Ya Baba ngifuna inkomo zami zibe njengoba Siswami khona kanje. Siswami khona kanje. Awukahle mfethu. Angithi abona Siyayibona ke lento le. Mayimo siswami lo. Awulawuleka manje ngiyabona udinile. Isisa umoya ube ngifuna ngicela usandele. ngiyayifuna bakukuhle la yini yenza ngalendlela wenza ngayo umfowethu ethi ngoba nje ngoba nezinto bakade sengidobule senze yonke into inkinga unenkinga yophuzo uyaphuza kakhulu abuye ebusuku aphinde futhi angabuyi so manje lokho sengiyabona sengikhathele ngadecide ukuthi ngibuyele ekhaya manje ngendlela ayibeya ngayo yena usethi ingubaba mhlambe no ubaba uyakwazi lokho ubaba sengamtshela wathi ubaba njengoba ngingane yakhe akenzi isinqumo esithathayo isinqumo ngoba mina wena bengisasebenza ngirathi baba njengoba manje mangabe ngingasasebenzi awukazi